Akude manikiniki naba balalela basishoyo kuleli sonto. Awezisho Zoom Malandi Msholozi nabakaMantomela kaMnapho ukuthi abantu befinyele nina nibe nenabili Msholozi omkhulu nina eningaveli ngaphambili ngoba nesaba ukuthi ubuso benu buyaqhopha nina konda bezitha kanqamalala abathi bexoxa izindaba ezinkulu bebe besithela ngoba benqena impikiswano Zuma wena owazuma impi ihlomile waze wayinqopha Msholozi omkhulu nqamalala Mawufuna ukuvotela wesifazane thumela round 9 F nge-SMS ku 33252. Ayezingisho intengwa ndabezitha zilikazi kaMashobana abathi bedla umuntu bebemnyanga ngendaba mabaso owaba sentabeni kwadlila ngalishona mina enesa ngesilulu mina bakamawela owawele izambizi nezikhali mina bakankomo zavula inqaba ngezimpondo kwelasengome enalokuthi umlenze kwabulawayo mantunga aluhlaza mantunga ahle mina enahlubuka endlunkulu kaZulu nenyuka nezwe izibonga zicela kanti mawufuna ukuvotela wesilisa uthumele round 9 M ku 33252. Khumbula uma uvota kaningi usibeke ethubeni elingcono lokuwina ismartphone zindala zombili #nawe zisho